bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizulu Kulukuthi ukhalatha sengikhona sengiphakathi kuyona channel yakhe hamba phambili radio ngezo kathi ke mina upheze kuntuthu ngakhumalo but elasibona amakhomati manje usemusha la ekhaya ngizocela uqinisekise ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu uLusanda umfana webhovu uvele wazithintela kubalandeli bamaskandi nkathi eNcoma uNtencane laphana wasephinde futhi emgxeka ekugcineni laphana kwenye ipost ebekade inameke ekhasini lakhe kuFacebook ubebhala ukuthi bese kuba uNtencane lo mjidi uhlakaniphile futhi brand yakhe uyihola ngabo ubuhlakani bangabe ungaboni awuboni kodwa khona kunjalo wasethi ufana nami ense futhi nengoma siyishaya sobabili inkinga yena akakwazi ukudlala intambo ngoSginxi siyazibetha ubhale kanjalo ipost ekade ifake kuFacebook laphana bese ngena ke ama-comment laphana kuyo le post angena etheleka laphana amanye akhombisa ngokusobala ukuthi abahambisani naye khona omunye nje obekade ebhalile laphana uthi wena ushaya ingoma efanayo noPholo Makhoba kanjalo noPatrick Mfowethu wasethi uyabona lapho eningavusa iqembu lime mpo wasethi omunye amsho ibhova eliyaphenduka ethuneni lizwe lodoti osiculela wona omunye ubhala ukuthi athi sikukhuze thina Lusanda makuwe lona noma la wrong ungakhuluma kabi kwabanye abaculi bhekana nomsebenzi wakho lokudelelayo abanye abaculi angiliphasisi mfana omncane sihloniphe ngisho lokhu nje ngoba mabakudelela naba ngiyabakhuza wasethi omunye futhi yazi uyathanda ukuzixaka nawe la uyathanda nje ukuzigaxa kwabanye abaculi lapha nomunye ubhala ukuthi uyabona lapha kumpucuzeka usicebi uNtencane nigadiwe laphana wasebhalela igama elingekho lihle laphana kodwa nje sho ukuthi ebalala nengane elaphana yekeni lento ngoba kunezingane ezifana noSicebo laphana kwanongoma kwakubhidla umjikijela unengane naye khona omunye uthi awume phela mfana esike sikhokha umoya nawe nengoma encane omunye ubhala ukuthi suyacika eyeke ukuthanda kwami ndoda kodwa inhliziyo isathi akusuwe maybe bafuna ukudicela phansi isithunzi sakho omunye ubhala ukuthi anginamona mina mfana kamgqumeni engisithandela umaskandi ngoba uyangiphilisa kodwa kokuzayo bozama ukunamathela isiphimbo hayi lento yakhe hawu mfana uyabheluza nje mfana wami ngizidilethile leza lokhu boy kodwa sixabene emangabe usofuna ukucula sokweseka thina kanjalo nje abantu esithe sabacosha laphana ebacommentile baningi kakhulu impela abacommentile kodwa sithe asicoshela abancanyana nje ukuhambisana nale post ekade ifakwe laphana insizwa umfana webhova Lusanda ekade eNcoma uNtencane kwasethi ekugcineni wambiza ngokuthi ngoSginxi siyazibetha ke mhlawumbe engakuthini kokuphola ngaludaba ahlala phana comment section sidingide le ndaba ngathi ukuthi bekuzona besengezwe namhlanje ungakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke nibe nosuku lumnandi ngithanda